Mini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Thaba kaSambutho bingelela ekseni kuyisabatha. Namhlanje ngumhla ka2 December. Calendar lamaRoma. Singene ke manje enyangeni ka12 yamaRoma. Sesingena enyangeni yokugcina konyaka wamaRoma. Ngithi ngibingelele ngisho ukuthi mina yesabatha ibenhle kwabangcwele. Uhlelo sikhumbule kuphakameni. Uyini stage nanda 88.4 FM. Uhlelo lingena njalo ngo4 kuya ku6 ekseni njalo ngamasabatha. Ngihambi ke ngedwa ngihamba namfundisi Jesse Mhlongo kukhona nobaba uSandile umfuka Mwandla namhlanje. Ukukhumbula umlaleli uzosithola lapha ku Facebook page sikhumbule kuphakameni. Usithole ku Facebook page nanda 88.4 FM uphinde usithole futhi na ku WhatsApp la ungathumela khona umyalezo number 068 7647 0687649969 0687649969 awubingelela mfundisi. Ngiyabingelela abantwana abahle bokumkhonza uThixo batwana benkosi yasekuphakameni bonke abantu abalalelayo abamaNazaretha nabangewona amaNazaretha ngibingelele ngezwi elithi imini yesabatha mayibenhle kwabangcwele. Namhlanje ngikulolu suku singena enyangeni uDisemba. Singena futhi la sikhumbula khona umuntu omdala wasezulwini ukuthi mangimkhumbula mina bese ngithatha lapha endimeni ye17 emthandazweni wesabatha ethi akekho omunye ubaba wasidalayo akekho nomama osinxelisa nguJehova kuphela bese ngikhumbula ukuthi kube uHlembe wayengekho ingabe lolu suku okusuke ngafika ngale emhlabeni ingabe angikho kuba uHlembe wayengekho ngakho ke namhlanje enhlizweni yami ngithi akekho omunye ubaba wasidalayo akekho nomama osinxelisayo uJehova kuphela ukuba uJehova wayengekho wathuma uHlembe ngaba ngikho emhlabeni sibingelele kubona bonke abantu. Mfoka Mwandla. Inhlanhla ebusisekile eManazaretha nonke nabalali beNanda FM. Hayi asibonga. Namhlanje ke nje umfundisi eseshilo wathi kuyinyanga futhi esikhumbuzo senkosilanga. Uthe sithi isihloko amaNazaretha amanxusa. Sithinde isihloko Mwandla. AmaNazaretha amanxusa obuNazaretha. Amanxusa obuNazaretha. Isho njalo isihloko esiphezulu kwaso namhlanje. Siyabheka kakhulu kulezi insuku kunezinkulumo iningi ziyakhulunywa siyabuzwa nathi indawo ngeendawo la sihamba khona sibuzwa ngoShembe osekungiphatha kabi kakhulu ukuthi ngisho ukuthi usuvula social media lapho usuthola amanxusa obuNazaretha sekuyinyanga izangoma omaskandi obantu sekwabantu ke manje othi umuntu yabuka hawu lo uhlangana nobuNazaretha ibona sebehambe betshela abantu ukuthi uShembe uyini ubuNazaretha buyini bese ngiyadideka ukuthi bashonepha abafundisi nampo umfundisi uMhlongo bashonepha abashumayeli ashonephi ke wona akaManazaretha uqoba uma usukwazi ukuchazelwa inyanga uchazelwe isangoma sikuchaze sihambe sichazela abantu ukuthi hayi laba bamazi uShembe ukuthi hawu nanku uzotshelwa abantu manje ukuthi uShembe unjani baze bangagcini nabo bachaze ngisho nangomNazaretha impela ukuthi umNazaretha ugqokwa makunjani nombani angawuthenga umNazaretha noma hayibo nampu umNazaretha social media zechazwa abantu sebetshela abanye abantu nje ngomNazaretha tribe bangene ngamuphi umnyango laba njoba sebezokhuluma kanje so uNazaretha ke amanxusa abo noma abantu abakwazi ukuchaza iwona amaNazaretha ngingazi ke manje ukuthi asehlukaniseka kanjani njengoba sekukhona nasebeyinikeza amalungelo asebekutshela ukuthi hayi laba bayibiza ngamaNazaretha ababazi uNazaretha ibona sebazi uNazaretha kodwa ke sizoke singeneke ngoba inkosi yobuNazaretha inkosi ilanga langaphuma libothe
wafundisa kakhulu ngobuNazaretha. Siphinde sibonge ubaba uMnyandi owasiqoqela lezi ntshumayelo ngoba mhlawumbe kuba akayiqoqanga bekuhamba kambe egcine zingasatholakali, wayiqoqa wakwazi ukuthi ayifake encwadini. Intshumayelo zenkosi ilanga zikhona, wasibhalela ubaba uMnyandi. Sithi mase sikhuluma ke manje sicoache khona lapho, sidonse khona lapho ukuthi cha ake sizwe ukuthi yathini inkosi yalobuNazaretha. Mfundisi, ake ngibingelele futhi bese ngithi ke ngiyambonga uNkulunkulu wasekuphakameni owangifundisa ukuthi inkulumo yobula ungangeni kuyona. Khona inkulumo zobula ezitholakala lapha encwadini kaTimotheyu 2 ungaqala ku verse 2 uqala uTimotheyu wesibili indima eyesibili indinyana engizafunda kuyona eka 22 bese ngiya kuTimotheyu 3 manje ngingene endabeni yenkosi ilanga la ikhuluma khona ukuthi masuka la siyendlangakazi intshumayelo umhla ka 26 January 1974 ithi ke le ndaba engicaphuna kuyona ezodala ngikhuluma indaba kaShembe nje njengoba injalo ngoba isikhathi esikuyona esikusona isikhathi sencithakalo akufunakali ke ngingene kakhulu encithakalweni ngoba abazokwazi abantu ukuthi ngencithakalo kuzokwenzakalani. Iyasho lencwadi ukuthi kuzokwenzakalani ngencithakalo. Thina ke asigcilile encithakalo, ngithunyiwe lokho, ngithunywe ukuletha umyalezo kaShembe athi awenziwa abantu abafuna kuba amaNazaretha. Lapha ke kule ncwadi engiyifundayo Timotheyu wesibili indima yesibili indinyana yama-22 kepha balekela izinkanuko zobusha ujonge ukulunga nokukholwa nothando nokuthula kanye nokukhuleka enkosini ngenhliziyo ehlambulukileyo. Kepha ukuphikisana kobula nokungazi ukunqabe wazi ukuthi kuzala ukulwa. Asokhuluma ngezinto ezizala ukulwa, sokhuluma ngezinto ezidala abantu bahambe bayobona uNkulunkulu. Inceku kaKristu ayifanele ukulwa kodwa mayibe ibekezela lokufundisa inesu lokufundisa ibekezela ibalaya ngomoya omnene abamelene nayo kumbe uNkulunkulu angabanika ukuphenduka baze balazisise iqiniso basanguluke baphume ogibeni likaSathane ababhajwe nguye ukuba benze intando yakhe. Ngenye indlela la kufanele nje sikhuluma indaba kaNkulunkulu ngoba abalwayo babhajwe emfundisweni kaSathane yokuphikisana. Ithi ke ngiyilandelayo ikhuluma ngezikhathi zokugcina. Kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuseyena uTimotheyu wesibili kodwa indimana yesithathu. Kepha yazi lokhu ukuthi ngezinsukwini zokugcina kuyakuvela izikhathi ezinzima ngokuba abantu bazokuba ngabasithandayo nabathanda imali nabasigabisayo nabazidlayo nabahlambalazayo nabangalaleli abazali nabangabongiyo nabahlazisisayo nabangenaluthando nabahleli nabangasithibi bengenabunene nabangathandi okuhle nabakhapheli nabanamawala nabakhukhumele bethanda injabulo kunokuthanda uNkulunkulu. Ilezo ncwadi engicaphunayo ngiqala ngifisa ke ukungena kule ncwadi eyintshumayeli zenkosi ilanga la ikhuluma khona 1974 lo okungijabulisa kakhulu namhlanje ngifikele umunyu ngoba ithi indaba yami akekho omunye umama akekho omunye ubaba wasidala khona umama osinelisayo uJehova kuphela. Ngifikela umunyu ngoba lolu suku usuke ngafika ngale emhlabeni ukuba uShembe wayengekho ngangeke ngisinde ngoba intombi yangizalayo yahamba ina 4 months ngizelwe ngahamba ngaye kuphakameni odadewabo kababa baye kumendo bahamba bayongigada kulabo abantu abadayisa eBhishi kwaqala amaNazaretha ukudayisa khona ayiphume kuphakameni oanti bayodayisa khona sakhula inkosi ilanga yayithenga impuphu sidle namhlanje mokukhunjulwa yona ngithi akekho omunye ubaba wasidala uJehova kuphela. Ingakho ke ngiyithanda lenkonzo yanamhlanje esihloko sathi sayinkonzo sithi ningayeki ukuza enhlangakazi.
Iloko sokunxusa kubantu ukuthi wathi uShembe ningayeki ukuza enhlangakazi. Lenkonzo eyomhla ka26 January 1974 phezukwentaba inhlangakazi. Wavula ke incwadi kaGenesis 28 wayifunda kusukela evesini leshumi kuya kweleshumi nesikhombisa. Ithi ke le ndaba mayifundeka uJakoba wayesemuka eBersheba waya eHarana wafika endaweni ethile wahlala khona ubusuku bonke ngokuba ilanga laselishonile. Wathatha elinye lamatshe alilodwa walibeka phansi kwekhanda lakhe walala kuleyo ndawo. Waphupha bheke nango umkhwelo umisiwe emhlabathini isihloko sawo sifinyelele ezulwini nezingilosi zikaNkulunkulu zenyuka zehla kuwo. Bheka uJehova wayemphambi kwawo wathi nginguJehova uNkulunkulu kaAbraham uyihlo noNkulunkulu kaIsaka. Lelizwe olele kulo ngizakulinika wena nenzalo yakho. Inzalo yakho yakuba ngangothuli lomhlabathi wena usabalale ngasentshonalanga nangaseningizimu. Ngawe nangenzalo yakho iyakubusisa imindeni yonke yomhlaba. Bheka nginawe ngiyakulondoloza nakuphi lapho uyakhona khona ngikubusele kulelizwe ngokuba angikukushiya ngingakwenzi lokho engikushilo kuwe. Wayesephaphama uJakobe ebuthongweni bakhe wathi imbala uJehova ukule ndawo mina bengingakwazi. Washawa uluvalo wathi yeka ukwesabeka kwalendawo akusikho okunye yindlu kaNkulunkulu kuphela isango lezulu. Khuluma la ngendawo abakuyo nendawo abakuyona uShembe emzini wasekuphakameni athi mechaza wathi lo muzi usezulwini uqobo lawo lo muzi usemasangweni ezulu. Iyaqhubeka ke inkosi yasekuphakameni. uJakoba wayengumntwana eyindodana kaIsaka kaAbrahama. Ngalolu suku esifunda ngalo wayephumile ekhaya etshingiwe. Wayegebengwe umfowabo omdala uEsawu wamphuca ifa lakhe lobuzibulo. Wayengomdala uEsawu ezelwe enesikhundla eyinkosana kufanele ukuba uma uyise efa ifa lonke libe ngelakhe. Wabe semenzela ubuqili uJakobe benonina. Kuthe mzukwane kufika ilanga lokuba abusiswe lo mntwana omdala wathi uyise kuye Esawu, hamba uyofuna inyamazana enhle uyipheke uyilethe ngizokubusisa mntanami sengiyahamba emhlabeni sengimdala. Genesis 27:1-4. Uyise wayengasaboni emahlweni ngenxa yobudala. Unina olabafana wakuzwa lokhu wayesehamba esendodaneni yakhe encane uJakobe wathi namhla ilanga lokubusiswa kaMnoweni wena uzukuba nalutho. Uma ebusiswa lo mne wenu wena uzosala nje ungabi nalutho. Yonke into yenzayo ngeke ilunge. Inhlanhla awuzukuba nayo. Wabuza uJakobe ukuthi pho angenze njani? Wathi nina angazi bengicabanga ukuthi uthathe imvu enhle esencane ekhuluphele uyihlabe uyilethe kimi ngiyipheke sizoyisa kihlo engakafiki umne wenu esehambile esayozingela. uJakobe wathi mama anginabo mina uboya isikhumba sami sibushelelezi. Ubaba uzongiphatha angithinte athole ngingenabo oboya nezwi lami uzolizwa abone ukuthi ngiyamkhohlisa. Sathane usefikile uzobulala umsebenzi kaNkulunkulu. Lona umdala uEsawu wayenehwanqa wonke umzimba wayiletha imvu. Unina wayipheka njengokwazi kwakhe okuthandwa nguyise. Wayesethatha isikhumba. Yebo, sikhuluma ngo gender base kule insuku. Ngalesa sikhathi uNkulunkulu efika mubheka abantu ababekhipha abantu endaweni kaNkulunkulu kwakwabesimame ngoba noAdam wakhishwa owesimame. Namhlanje konakele amadoda anemikhuba emibi. Wayesethatha isikhumba sayo wasibopha lapha ezingalweni zomfana nasemqaleni nasebusweni ukuba uyise uma emphatha emthinta abone ukuthi nguye uEsawu uqobo. Ezinye izinto ezinkulu lapha emhlabeni ziyenziwa ngobuqili. Ezinye izinto ezinkulu eziphendula
umhlaba ziyenziwa ngobuqili bokuba uphumelele, kuthi okungesibo ubuqili kungaphumeleli, kuthi okufanele ukubekwa, kuthi obefanele ukubekwa angabekwa, nobe ngafanele ukubekwa abekwa. Ezinye izinto ziyenziwa ngobuqili, kuhlangana amadoda abona ukuthi lo fanele ukubekwa unento kaNkuluNkulu ayiphethe enhlizweni yakhe, uzoshintsha asitshela umthetho wasezulwini, kuhle sikhetha umuntu ozositshela umthetho wasemhlabeni ukuze siphile esonweni. Ile indaba enkulu. Wakenza ke unina lokhu, yavuthwa imvu, wangena uJakoba nogqoko kuyise, wathi uyise, hawu washesha kangakanani? Wathi umfana, cha baba, uNkulunkulu uyenzile. Yeza kimi, ngasheshe ngayithola. Wathi uyise, hawu, kepha izwi lakho elika Jakobe nje, akusilo elika Esawu. Kumi kanjani? Ushintshwe yini namuhla, ndodana yami? Akusondele ngizwe. Liyezwakala izwi lakho ukuthi alinabo uNkulunkulu, alinabo ubukhosana, kodwa ngoba benziwe ubuqili, uNkulunkulu ngelinye ilanga ithi inkosi ilanga la uyakwenza ukuthi lo bebekiwe angabi lutho, kuthi lo omunye abo utho. La sola lelikhehla lamphatha ezingalweni lafica uboya bemvu, nasebusweni laselithi umzimba wakho wona ufana nawo oka Esawu. Manje ngiyakholwa ukuthi unguye. Bembethe isikhumba semvu, bazenza amakholwa, kodwa uyazizwa izinto abayikhulumayo ukuthi akuzona nasezulwini. Nala eNazaretheni kuba njalo, uyamuza umuntu akhuluma indaba kaNkuluNkulu ayiqede nya, kodwa mumbuza ukuthi wagcina nini esabatheni, akakwazi esabatheni, mumbuza ukuthi wagcina nini 23, akakwazi 23, okuyona umthetho kaShembe okufuna sikhulume ngayo la. Manje ngiyakholwa ukuthi unguye uEsawu, kodwa izwi lakho ngeli kaJakobe, kepha izingalo zakho nobuse bakho buthi Esawu. Wayesedla ke uIsake waqeda lapho wambusisa lo mntwana. Asifunde uGenesis 27 verse 27 to 29. Wasondela wamanga wahogela iphunga lezinguba zakhe, wambusisa wathi, bheka, iphunga lendodana yami linjengephunga lensimi ebusisiwe nguJehova. uNkulunkulu makakuphe amazolo ezulu namanono omhlaba nenala yamabele newayini. Abantu mabakukhonze, izizwe zikhothamele, yiba inkosi yabafowenu, amadodana kanyoko akhothamele, makaqalekiswe oqalekisayo, abusiswe okubusisayo. Wathatha into ekade eyigcinile yonke iminyaka, isibusiso wayinika uJakobe. Isibusiso lesu into enkulu, inkulu kunezinto zonke ezikhona emhlabeni. Uma sivela kumuntu ofanele, siyakugqiba senze okuhle isibusiso leso. Ngenye indlela noma ingakuthiwa ubulahliwe, kodwa abantu bayakwazi ukuhamba beyositshontsha isibusiso uma ehambe kancane umnikazi waso. Njengoba sihamba lapha enhlangakazi nje, sihamba nesibusiso. Isibusiso sikaShembe asihambi sodwa, asikwazi esizokwenza lapha, asikwazi nokuthandaza, nokushumayela, nokukhuluma okuhle, kodwa uShembe uyakhuluma yena. Njengoba nihlezi lapha nje, anihleli nodwa, nihleli na uShembe. Ukuba akekho lapha enhlangakazi, le moto eginqikile ngabe ibulele laba bafana, ngabe siyabathwala manje sibayise emathuneni, kodwa ngoba uShembe ukhona akwenzekanga lokho, siyahamba nesibusiso, asihambe sodwa. Imoto ayiginqikile mangikhumbula kahle ngalowo nyaka, kwakuyi iDodge iveni kaPhewa eyayiginqikile, ngiyayikhumbula ngoba ngikhona. Le nkonzo engikhuluma ngayo la ngangikhona, angifundiseli. Lamakhosi abuthene lapha awezile kumuntu obonwayo. Nansi indaba namhlanje abantu bakhuluma engathi kuziwe kubona. Ithi inkosi yasekuphakameni ulanga phuma Sikothe nabalothale bahangula, isihlele esihlalweni ibonakala. Ithi labantu abala abezile kumina, beze uNkulunkulu ongabonwa. Lamakhosi abuthene la awezile kumuntu, akezile kumuntu obonwayo, eze kuye, eze uNkulunkulu, eze kuShembe, abizwe nguye, nguyena owakhipha emakhaya,
awo wathi eke nishiye ubukhosi benu ilanga libe linye nihambe niye enhlangakazi nizongifica khona abamenye uNkulunkulu abamenyiwe izwi lethu wake wabona amakhosi ephuma emakhaya awo kukuhle ashiya imbhede yawo ahamba odakeni eze lapha enhlangakazi kumuntu cha awezile kumuntu awezile kubafundisi eze kushembe sonke silapha nje size kushembe indaba inkosi ilanga le chaza kahle indaba yobuNazaretha India unezinkobe lithi mhla ehamba lapha emhlabeni ushembe ngenkathi eze ukugcina lapha entabeni inhlangakazi wathandaza kodwa lizwanga kahle ukuthi uthini ngoba izulu la lingasazi kahle kodwa abamzwayo bathi wathandaza wathi Nkosi uma ngihamba ngibashiya laba bantu angibashiyi bodwa ngibashiya nawe yinyo into engiyicelayo ukuba ungenzele yona ngicela ukuba bafele ndawonye bangahlukani ubenze inhliziyo yabo ibheke ngancanye njengamanzi thandazo lo sabheke ndawonye asihlukene masihlukene sabakhe yini sidumisa yena yini asadumisi yena sesidumise intando yethu lithi India unozinkobe wakhuleka ushembe isikhathi eside uthi waze wabheka ebuka ukuthi wenzani manje ubaba uma ekhuleka kanje isikhathi eside kangaka uthi ke wamfica ekhala inyembezi sezigcwele ubuso bonke ethandaza wayekhalela kona lokho esikwenzayo ukuthi sihlukane sithukane omunye abukele omunye phansi ikona ekhalela kodwa umthandazo wakho uqondile la uthi Nkosi uma ngihamba ngibashiya laba bantu angibashiyi bodwa ngibashiya nawe into yinye engiyicelayo ukuba ungenzele yona ngicela ukuba bafele ndawonye bangahlukani namhlanje sihlukane ingakho ngithi isikhathi sencithakalo akusona isikhathi senkokhelo isikhathi senkokhelo kufika umkhokhelo vele ezulwini azokhokhela abantu usuka esekhona futhi nozobahola ebaholele ekubeni baba abantwana benkokhelo njenganamhlanje njengoba sithukana sinenhlamba sabantwana bencithakalo abantwana bakaNkulunkulu abathukana uthi ke wamfica ekhala inyembe zigcwele ubuso bonke ethandaza ekhuleka ukuba inhliziyo yenu ingahlukani inhliziyo yenu yinye iye ngancanye njengamanzi ngempela kamanzi awehlukani awekho ashona ngale amanye ashone kwenye indawo uma ehla wonke ayehla awaphambani aya wonke olwandle thina siyaphi iluphi ulwandle kuthina ngeke ngayikhuluma le ndaba yabantwana ababenqatshelo uyise uthi bayolwandle wagcina sethi akuhambe kuyowakhiwa ulwandle ngebhodlela kunjalo namanje abantu mebechaza umswathu ekuphakameni okuyiwona muzi onesibusiso bawuchaza njengale ndoda eyathi ungayo olwandle ngcolile sokuyiyona mibona izingane njengoba ku December nje ziyolwandle isitha nongiphathela ulwandle ingane ayamlalela ekhuluma ephathisa izingane ziyebhishi ukuthi anongiphathela ulwandle ithi ingane ngifuna ukubona namhlanje ukuthi ulwandle luyinto engakanani mifika nebhodlela ingane ithi ngifuna ukuzwa lento ubaba okukhulunywa ngayo ukuthi angayi kuyona ingabe inoshukela noma inosawoti yathi yalithinta ulwandle yezu sawoti ingane yathi akwanti ulwandle kuthandwa into enje inkinga yayingafikile namanje labantu ababhizi abathukanayo esikhundleni sokukhuluma indaba kaShembe esikhundleni sokukhuluma indaba sekuphakameni ingoba kaze bangena olwandle bevala amehlo abawazi umzwa sekuphakameni ingakho kumnandi ukuthukana kubona koze kube nini bethukana ngempela nani ke maNazaretha sengathi ngawukhumbula lo mthandazo kaShembe kwakungumthandazo wakhe wokugcina lo asaze ezulwini ukuthi uthandaza uthini kepha lapha enhlangakazi kwakungumthandazo wakhe wokugcina wathi ufuna siye ngancanye njengamanzi singaphambani sithandane lokho kusho ukuthi abantu abathandane bangahlukani bangazondani banganyanyani noma bephikisana babuye bahlangane amen noma bephikisana babuye bahlangane mebephikisana abangaphikisani kuze kwazizwe ukuthi namhlanje amaNazaretha aphika ubona bephikisana bengavumelani nje ingoba uyilowo nalowo wenza into yakhe akenza into kaNkulunkulu
akuseyona into kaNkuluNkulu sokuyinto yakhe ngoba nothi ukhuluma iqiniso umuntu uyalandela emva kwakhe hayi izwi akulona elikaJakobo izwi akulona lalo obefuna ukukhuluma isibusiso ngoba uzophikisana nezinto ezikaShembe akhuluma iqiniso kodwa mase umlandela ukwenza kwakhe akukona lokho nami nginjalo mhlawumbe uzothi uma ungilandela uzothola ukuthi yonke into engiyikhulumayo yinhle yasekuphakameni kodwa mina izenzo zami akuzona yasekuphakameni ya angazi maNazaretha noma ngisaphethe kahle yini kusho inkosi yasekuphakameni isho ngesikhathi esidala namhlanje sithini ithi angazi maNazaretha noma ngisaphethe kahle yini kukhona noma kukhona engikonayo engingakuboni okunenza nehlukane okunenza nihlakazeke ngenye indlela umholi ehleli phayisho njalo inkosi ithi ngihleli phambili ukwenza kwami kunganenza ukuthi nihlukane amen ukwenza kwami kunganenza ukuthi nihlukane ngenye indlela iqiniso likohleli phambili ohleli phambili uma eshumayela ukuhlukana bazohlukana abantu noma khona ngikwenzayo engingakuboni okunenza nahlukane kusho inkosi yasekuphakameni kushula ngaphuma Scott nabothwala hangula kusho ingungu mahlombe ngokuthwala izono zethu ongenza nihlakazeke ningakhumbula uShembe abantu basamkhumbula uShembe uma bemkhumbula kufanele bakhumbule lo mthandazo ukuthi wathi ningahlukani wathi manixabana akubuye kube khona isikhathi sokuhlala phansi nibonisana wayazi ukuthi kuzoxatshana okunenza ningakhumbula uShembe anokukhuluma ningesabi nisho nithi baba lokho okwenzayo akusenzi sibheke ezulwini akusenzi siye ngancanye njengamanzi bathula abantu umuntu akhuluma into ebheke eceleni abaqondi yena ithi inkosi yasekuphakameni ohlele ehlalweni yayizisho yona ithi makukhona nami engikwenzayo ongekona okunihlanganisayo anokuza kumina ningitshele ningahambe nikhulume entabeni qondani kumina ngqo ningitshele isho njalo ithi mningi imizi yami angikaze ngisho mina ukuthi niphethwe yimi yansoka indaba angikaze kusho umnini wezinto omanyezele engakafiki umnini wezinto kwathi umqalo walendlela uma sekuzofika yena wehla wahlala phansi wathi inkosi seyifikile akaza kusho komunye umuntu wakusho enkosini langa umnikazi walokukholwa uthi angikaze ngisho mina ukuthi niphethwe yimi nokuthi ningabami nokuthi ningabatwana bami ngiye ngithi ningabafowethu ningodadewethu angisho ukuthi ningabatwana bami nabatwana bami engibazalayo angikaze ngisho ukuthi ngabami ngiye ngithi ngaba kababa ngaba kaShembe uShembe lo kimi into enkulu kakhulu engena kulinganiswa nalutho umama ngangimthanda kakhulu ngangimthanda ubaba angazi ukuthi kwenziwa yini noma ngilapha enhlangakazi ngiyamkhumbula kuba sengathi usanda kukhothama khona manje kuba sengathi ngizombona lapha nani ayikho into eyaniletha lapha salethwa uShembe sonke uthi uShembe izwi lafika kuye esezidabeni zakamaphumulo lathi hamba uye enhlangakazi yongikhonza khona lelizwi lalingafiki ngani kwabanye abafundisi babe baningi lapha eNdwedwe naseThafamas naseNanda beyazi intaba yasenhlangakazi lelizwi alifika ngani kubo abayibonanga ngani ingilozi yakhuluma noShembe yathi akeze lapha enhlangakazi yabonakala kuShembe wayese mema nathi ukuba size lapha enhlangakazi ningavilaphi ukuza lapha enhlangakazi ningabheki umuntu ningabuki umuntu ningasho ukuthi kuzothiwa abantu bathe izani ubozizela nje wena le ncwadi engiyifundile ikhuluma ngoJakobo mzukwane ephuca umnikwabo Isawu isibusiso sakhe akamephuca ngalutho wamephuca isibusiso wahlangana nonina bavumelana ukuba bathathe isibusiso sakhe uIsawu esasithathileke isibusiso ephuma kuyise wayesefika uIsawu eseyiphekile yakhe inyamazane aqale wayizingela
yahlatshwa baningi abantu abalahlekelwa izinto zabeqale bahamba u23 bahamba amasabata bagida benza konke kodwa mase kufanele isho njalo inkosi yasekuphakameni ngelinye ilanga ithi bakhona abezayo abazoniphuca lezihlalo zenu namhlanje umuntu usefika sikhumbuze ngento esingakaze sizwe akhulume ngayo ku23 akhulume ngayo esabatheni mumbuza ethi ebandleni engikhamuka kulona kwakukhulunywa kanje uyinyusa uzokhuluma indaba yako omunye umuzi ithi ke lencwadi isibusiso sika Esau esesithathile isibusiso aphuma kuyise wayefika uEsau eseyiphekile yakhe inyamazana aqale wayizingela wahlatshwa ngameva waze wayibamba wafika ekhaya wayihlinza wayipheka kahle ngokwazi kwakhe elindele ukubusiswa uma efika nayo kuyise ekhuleka ethi baba uyise washaya uvalo olukhulu weza ukuthi nanti izwi lomntwanami ukuseze nayo inyamazane yakhe wathi uyise ubani lo wathi ngingu-Esau indodana yakho sengiyitholile inyamazane yakho wakhala u-Isaka wayengasabone emehlweni kodwa wakhala ekhalela ukuthi uzothini kulomntwana wakhe amthandayo laba abantwana babezwele bengamawele kodwa mzukwane bezalwayo u-Esau waphuma kuqala kwathi uJakobe waphuma kamva ebambelele esithendeni sika-Esau kwakhohlakala ukuthi mhlolamuni lo ikhona iningane engabambelela kwenye esithendeni iseswini bakubuka abantu lokho izeduko zami zemzuzu awusikhumbulanga ngiseseswini sikamame khona izeduko zabantu ezibala beseseyiswini zonini usho njalo ushembe zeduko zami ebesethi umuntu hayi ingane le ayinasono ngiyakhumbula indoda kaNtshangase miyikhuluma ngamatsha asekuphakameni ithi akothi le ingane maseyikhulile niyicelela intethelelo ngoba beniyidedela sihambe ijomba amatsha amhlophe ithi la matsha amhlophe ayingilosi iwona agade lo mzi babuka abantu lokho kwaqhubeka kwathi ngelinye ilanga evela kozingelo Esau wafica umfowabo uJakobe epheka imbumba ngebhojwana lakhe wathi ngiphe ukudla Jakobe ngilambile ngiphuma kozingela wathi uJakobe uyakanga ngikuphe wena ukudla ingani wena uyinkosana lonke ifa lika baba elakho umona lonke ifa lika baba elakho mina nginalutho wena izinto zonke zika baba ngeke ngikuphe ngempela ngeke ungumfowethu impela kufanele ngikuphe kepha ngeke ngikunike wathi uEsau ngizose ngife pho phambi kwakho wathi uJakobe yifa uma unokufa akunandaba ingani wena uyinkosana ukudla kuzoba ngokwakho nobukhosana kube ngokwakho futhi wathi uEsau ufunani pho wathi uJakobe ngifuna imali ukuthenge lokhu kudla kwami uthi uEsau imali anginayo uyabuza ke manje lo mfowabo yini onayo kubuza uJakobe uEsau wathi angazi ukuthi wena ubona ukuthi nginani uJakobe wathi cha asikhulume into emfishane mfundisi bangena ubuciko mfundisi ngikubambe kathi manje u5 o'clock masibuya ngale sizobe sesiqhubeka amen siyabonga kakhulu ake sigwinya manje 10:05 ke manje mlaleli ungakhohlwa umhla ka2 December isikhumbuzo abangazi njengoba sikhuluma ngesikhumbuzo masikhuluma ngesikhumbuzo senkosilanga siba ngomhla ka19 December njalo unyakeni siba mhla ka19 December isikhumbuzo ke leso senkosilanga lesikhuluma ngayo namhlanje usikhumbule ukuthi njoba sithi sikhumbuza angathi ongazi awu namhlanje isikhumbuzo selanga cha inyanga yesikhumbuzo hayi ukuthi usuku so omunye angaze lokwaze kuthiwa hawu nabethi isikhumbuzo selanga hawu kanti umhla ka2 December ngithi angikucacise lokho isikhumbuzo usuku kahle inkosi yakho chamangalo umhla ka2 umhla ka19 December
1976 sekuyiminyaka emingakho manje 40 39 47 years 47 years hayi 46 years ngoba u2023 kusele iminyaka emithathu sithi 50 years so it's 47 years kusele iminyaka emithathu sithi 50 years inkosilanga yahamba njoba ke sinjalo inkosilanga kubalalela abangazi makhulunywa ngenkosilanga khulunywa ngo JG Shembe inkosi JG Shembe ezalwa umprofeti uIsaiah Shembe IM Shembe kuthiwa IM Shembe kodwa it's IMM Shembe Isaiah Mloyiswa Mudlo wamafa Shembe lo munye ubuye usali nje kodwa kahle uIMM Shembe kodwa ke kujwayelele kuthiwa uIM Shembe kungunkulunkulu mangwenya inkosilanga ibizalwa ke uMangwenya sithi asicacise lokho ngoba kuyenzeka ukuthi kuzohamba khamba izinsuku kube yisonto ezayo siphinde sikhulume siphinde singabe sisayichaza lento kuze kufike indaba esikhumbaxa kwabantu manje hawu kwaze kuthiwa mhla ka19 futhi kwaze kuthi hayi ngomhla ka19 iqale futhi kuthiwa isikhumbuzo umuntu obese yalahleka ukuthi hawu mhla ka19 futhi engalaba bathi mhla ka2 isikhumbuzo bangena bathi uDecember isikhumbuzo senkosilanga cha siyofika nje kahle ngomhla ka19 siyosho mase sidlulile sisekuyo ke uhlelo amanxusa ukhona ubaba umfundisi uJesu Mhlongo ukhona uSandile umfoka Mwandla uThabo kaSambuthi ke lo okhona la bese kuba khona umfoka Mncwango Canon uyena oseyinkinobheni osihlolelayo ukuthi yonke into ihamba ngendlela yini imshini le konke kuhamba ngendlela singathi sithi uthole sekuthuli nje imshini la uyakwazi ukuthi umfoka Mncwango angene athinta inkinobho bese ihamba ngendlela ake ngifundela incwadi ethi uShembe engakangeni nje umfundisi nomfoka Mwandla incwadi ethi uShembe isahluko 8 incwadi yabhalwa uMafukuzela uthi ke la isithi ihloko sakhona uShembe ufakaza ngokuthunywa kwakhe esemzini wakhe obizwa ngokuthi iBethlehem eJuda ngesabatha ngomhla ka5 May 1932 othunyiweyo ngokuthanda kukaNkuluNkulu kungeyikho okwabantu lokhu kufanele ukubhekisisa ngokujwayela amaHebheru 5 verse 14 sifanele ukubabhekisisa singaze silahle isipho esithunyelwe nguNkulunkulu hayi ngifunde kahle ngokuba izwi lithi ngani ivezela umprofeti kubazalwane beni alishongo bengekho abaprofeti babekhona Deuteronomy 18:18 abafundileyo bahlolisise ngokwejwayele uma uShembe lo othunywa othiwa nguthumekile namhlanje ethunyiwe uThixo nina abafundileyo ake nihlale phansi nihlole imibhalo ngaye ngoba izwi lithi umprofeti onguwe yiloyo okulotshwe ngaye uJesu waprofeta ngaye othunyiwe ngokuThixo ukuthi uba njani encwadini kaJakobe 7:14 ufanele uNkulunkulu ukubonakalisa ubukhulu bakhe emhlabeni ukuze kungabe bikho umuntu ozincomayo lencwadi ikhuluma enyaka indaba mayisifike la ithi ufanele uNkulunkulu ukubonakalisa ubukhulu bakhe emhlabeni ukuze kungabe bikho khona umuntu ozincomayo ochaza ukuthi uNkulunkulu uyavela kodwa mayivela avele kumuntu aveze ubuNkulunkulu bakhe akayena kuNkulunkulu lo umuntu kodwa unobuNkulunkulu ilento ezama ukwehlukanisa ke manje uNkulunkulu nobuNkulunkulu njengoba ngigcizelela mase ngifika kuleli verse ukuthi kukhona uNkulunkulu kukhona abantu abanikwe uNkulunkulu ukuze kugcwaliseke ukuthi babaprofeti abathunywe uNkulunkulu uNkulunkulu onguJehova umdali wezulu nomhlaba izinto zonke njengoba esasho nje umfundisi nawo Thabo nanokuthi uNkulunkulu
uthi akafuna abantu bayikhukhumela yes baclaim ubuNazaretha uthi nathi sinesabelo sokuthi sabakha uthatha ubabamkhulu nje akamusa esikoleni kodwa umfundisa ngendlela yasezulwini kunjalo akafuni ukuthi kube khona umuntu ozogcina ezoyishaya isifuba njoba ke kukhona ukuthi uNkulunkulu uyakubonakalisa ubukhulu bakhe emhlabeni ukuze ungabe bikho umuntu oyincomayo agcine ke ngalowo muntu omthumile lo muntu amthumile uma esenobuNkulunkulu lobo buNkulunkulu ubudlulisela kubantu bese nalabo bantu beba nobuNkulunkulu ubuNkulunkulu kubantu kubonakala kanjani ngezenzo ukuthi hayi laba bahlukile laba bafani nabanye abantu laba abantu abaphuza utshwala laba abantu abayiphathi induku laba abantu abakwenza bese kuyabona ukuthi labantu banobuNkulunkulu uyabona nje manje kuthiwa nje namhlanje la iNanda kuthiwa iNanda icrime capital i-murder capital yase South Africa abekho abantu abafa njengala iNanda South Africa yonke sihamba phambili sidlula ngisho lelizwe lisempini iUkraine kuthiwa eUkraine naseRussia bafa abantu njengoba befa la iNanda kufa abantu 2 lana kufa 8 kuyaphezulu kufa abantu abaningi kakhulu la uma mhla kuthiwa kunomuntu onobuNkulunkulu wabudlulisela ubuNkulunkulu kubantu basenani kungaphela ukweba into yokuqala lekhombisa abantu ukuthi abasebi kwahlizi ngalotshwala kwahlizi ngala yonke into yokugebengu nje yenzakalayo bese bayabona nabantu bangaphandle ukuthi hayi abantu balapha kuleya ndawo yindaba babe nje bese kuthiwa hayi kufanele bahleli nomuntu onobuNkulunkulu ingakho inkosi ilangame ifike emachunwini kuliwa ukuze impe yehle inkosi yasemachunini yaplant uzokwenza njani ithi khona inyanga engiyitholile siyakothenga intelezi banikela abantu angazi noma kwako uzukwa yini bejaha intelezi yempi kanti uyonikela konobuNkulunkulu intelezi yasezulwini wabahlanganisa abantu inkosi ilanga yafika khona yaphela impi kukhombisa ukuthi sokufike omoya wakhe ungene enhlizweni zabantu babe noNkulunkulu ngoba uNkulunkulu akabulali uyakha base bebona ukuthi igazi akuyonto okuchithwa ingakho incwadi kaJohn ngithi 10:34 ethi uJesu akulotshiwe yini ukuthi nina ningoNkulunkulu eleze akubo izwi bangoNkulunkulu uma ke umuntu onobuNkulunkulu eselehlisele izwi likaNkulunkulu kubantu baba nobuNkulunkulu babonakale ngezenzo ngake ngayikhuluma lento kudalo nje ngithi kwakuyikulona lolu hlele kwakuyini impela ngithi umprofeti uMohammed esuka eMecca eMedina wafika lapha kwakuyizwe nje lalifana neNanda kanje lapha ubugebengu buphezulu kakhulu kodwa kwathi mayifikile ixoxwa ke omunye lapha owagcine ewumlandeli wakhe ukuthi bathi mabefika eMedina bafika izitolo lapha abantu kujwayele ukuphithizela nje eMedina ngolesihlanu kuyaziwa kubhizi nje bayafika izitolo akho umuntu kushaya umoya kodwa zivuliwe ayivaliwe nemali ihlele ematafuleni abadayisa emgaqweni ishiwe kanjalo kwenze njani abantu bayephi la bathi bayezwa beza ngemvunge lemvunge iqhamukapi balandela awubathi bafika nampa abantu bagcwele la baguqile nanga umprofeti uhleli phambi kwabo bayathandaza babuza ukuthi ngoba lana le ndawo inobugebengu ngathi lokwafika le ndoda le izitolo seyishiwa kanje akusekho umuntu ontshontshela omunye akasekho umuntu ontshontshela omunye akasekho umuntu obulala omunye akasekho omunye umuntu wenza yini ke ubonakala kanjalo uNkulunkulu mayisefikile phakathi kwabantu bayashintsha bona izenzo zabo uqala ukuthi bengaphoqiwe uyisukela kubona ufika abafundisi ukuthi akwenziwe bese bengenelwa uNkulunkulu unkhumbuza indaba abamkhulu ekhiphibo ngiyafisa ukuyiqeda le ncwadi bafowethu ngiyafisa ukuyiqeda ngoba isifungo sethu sithi 1910 to 1976 ngiyafisa ukuyiqeda le ncwadi uma kuzokwenzeka iphele
Ama-page asele asembalwa kakhulu ngiyafisa ukuyiqeda ngithi awu-4 asele. Awu-4. Yeah. Hayi ke. Ake ngiqedele le chapter ke nami ngeke ngisadlula ke la ku number 4. Lento engiyishoyo la ifana nento ekuyakhulunywa uRas Salam okade sinaye la ku asilungisene ethe malawa abantu bakhona bavele bashiye nje impahla emgaqweni mabedayisa uvela mboze nje ngoplastic mase kushaya isikhathi intambama bagoduka akayakho umuntu ozofika ntshontsha impahla yakhe isala nje kanjalo iyaba khona leyo mpilo la eSouth Africa kuphakame iyaba khona leyo mpilo uthi zishiye ngisho icatshulo beyishiye emgaqweni kodwa manje akayakho umuntu obeyintshontsha awuqhubeke mfundisi isiphelile le wakho hayi bengikhuluma yona la ngithi ngizoyibamba khona la ku4 angazi noma obaba bethu lelizwe labo lathathwa ngabelungu nje benze njalo inabo angibazi ukuthi oShaka noDingana benze njani lelizwe lakithi lathathwa ngabelungu manje sebehlephulelana namandiya asazi ukuthi konakalaphi konke okwethu kuyancipha kodwa kwabelungu namandiya kuyanda nesithi sinakho kuyaphunyuka akunamathele ezandleni zethu noma umuntu ethu nento namuhla kusasa uyabona isekho kwenze njani kwaphambana kanjani abanye abantu baba nezinto zonke thina asinalutho yini indaba kwenze njani uNkulunkulu uthini namuhla abelungu balibuyisa izwe lethu bahambe bekhetha lelo abangalithandi bese besinika lona asinalutho kulamazwe abasinika wona ampofu lamazwe asinankomo asinambuzi asinankuku simpofu konakelephi ngibona mina ukuthi konakala khona emva koShaka asinandawo esihleli kuyo kwathi uma efika uIsaka wathi mntanami angisenalutho usefikile lapha umfowenu uJakobe wangikhohlisa wathi unguwe ngafika ngambusisa ngamnika inkomo nembuzi nezimvu ngamnika izwe lihle ngamkhisa endaweni enhle ngamenza inkosi ngathi bonke abantu mabamkhulekele bonke abantu mabamkhonze manje wena ngizokunikani yini enye into engizokunika yona akusekho lutho engizokunika kona wakhala kakhulu Esau wathi hawu baba unesibusiso sinye nje asikhe sinye mina ngizokwenza njani ngizibulale yini uma ngingatholi lutho esandleni sakho bengethembile ngithi ungubaba khona ozongipha kona manje awusanginiki lutho kwenze njani kithi maZulu konakalephi amazwe enkosi ilanga la uShembe wayeneminyaka engamashumi-6 efika phakathi kwethu wathi uzocisha lo mlilo wayesethi uzosivusa ukuba siphaphame sikwazi ukuzisebenzela ukuzisiza ukwenza izinto siphile nokuphila kulelizwe lakithi kodwa kubonakala abekho nonke njengoba nilapha nje nithwelwe ngabelungu nonke nisebenzela abelungu niyahola bayingcosana abasebenza imisebenzi yabo nawo leyo msebenzi yabo iyathanda ukwehluleka uJakobe noEsau bahlukana ngalelo langa baxabana ababe besakhulumisana uyise wabo uIsaka wayesecabanga ukuba abahlukanise wathi kuEsau ngiyakupha nawe wamupha lokho ayenakho okwakuyisibusiso sizwa kuthiwa nempela uEsau waba nenhlanhla waceba kakhulu wacishe wamdlula uJakobe akazange ahlupheke angazi noma inzalo yamaSulumane yini kodwa ngibona sengathi amaSulumane ngoba isona sizwe esinemali esinenhlanhla esinomhlaba wonke inkosi yaso ingasekho angazi ke noma yibo yini abantwana bakaEsau noma okukhulunywa ngayo kakhulu ngaye uEsau kepha eBhayibhelini kuthiwa uJakobe uma esebuya kumalume wakhe wabuya nezintwana wazipha uEsau amahashi nezimbongolo wakwala lokho uEsau wathi cha mfowethu nginokuningi kakhulu kunalokhu kwakho ngakho zenzele wena nabantwana bakho lokho okwenzayo sengathi amaNazaretha inkosi yenu inganibusisa inibusise ngokubonakala iniphe indawo eniyohlala kuyo nibe nemisebenzi eniyenzayo eniphila ngayo inkosi yathula isikhathi eside emva kokukhuluma kanje yabe yaqhubeka angazi ukuthi abantu babusiswa bebusiswa
babusiswa kanjani kodwa isibusiso esihle ngesinoNkulunkulu. Angithandi nibe mpofu, angithandi nibe ngamaqola, angithandi niboleke. Nakulomzuzu inkosi yathula isikhathi eside. Izinto ezinhle ezingapheli zonke zivela kuNkulunkulu. Uma nilapha enhlangakazi nizofuna lezo zinto. Laba abantwana bakaIsa ababili engikhuluma ngabo baxatshaniswa yikho lokho. Omdala wayenganakile into esemhlabeni, lo omunye eyinakile, wayinaka eseseswini. Wabamba omdala ephuma kunina. Wathi uphumelani kuqala, bekungaphumi ngani mina na? Noma sengaphandle inhliziyo yakhe iloku eyibekile ebukhosaneni nasefeni likayise, kodwa uyise wayengenalutho. Uma eze umne wawe ezocela ukudla ayekuphekile ngebhodwe, wabona ifa yena, akabonanga imbumba le ayiphekile. Imbumba kwaba yifa kuye. Uma omunye umntwana wayomcaphunela umfowabo amnike. Konje ngabe sinjalo yini thina ma-Afrika? Ngabe noma ubani ocelayo siyamnika yini? Ngabe noma imuphi umlungu ofikayo sithi siyamnika yini? Bekukhona umlungu ngapha emampondweni okuthiwa nguDick, ngamgcina enamaplaza ayisishiyagalombili 8. Uthi-ke kimi lo mlungu eBhekmesiya, cha Shembe, angizisiki indlebe. Uma ngikunika le ndawo ngingakunika yonke, uma ngingakuniki yonke ngeke ngikunike. Useyangixoxela ke ukuthi wafika kulelizwe engenalutho enezinkabe ezine kuphela negeja. Uthi ngafika naleyo nto kuphela. Ngafika lapha abantu benezinkabe eziningi, ngase ngithi abangiboleke inkabe amageja banginika. Ngathenga iplaza ngalima nezinkabi zabo zingakhokhi lutho. Yathi phela iminyaka emihlanu ngabe senginesipani sezinkabi nenqola. Ngaqala manje ngathengisela abantu ukudla, ngalima kakhulu umbila nobhatata ngathengisa. Beza abantu bezothenga ngithenga ibona, ngase nginephakethe lemali. Ngabona nemali enginayo ngabona senginemali enginayo yokubeka ebank. Ngabona sengithenga iplaza lesibili, kwanda namuhla nginamaplaza ayisishiyagalombili. Ngiswele ukuthi ngiyenze njani imali. Nginabafana abathathu abanakuyiqeda le mali yami. Uyaqhubeka uthi nina abantu abamnyama niyaphana kakhulu, ninomsa kakhulu. Noma ngibani ofikayo kini niyampha. Lapha kimi ngeke uthole lutho ungalisebenzelanga. Ngeke uthole ngisho uthole ngisho ngaphandle kwemali. Ngeke ngikunike ngisho igundane lodwa leli elidla ukudla kwami. Laba abafana ababili baxabana abalwanga. Uyise wabahlukanisa, wamthatha uJakobo wathi akaye komalume wakhe yasebenza aze aganwe khona. Wathi mhlawumbe uzobuya nonina engasekho. Wamtshela ukuba angakhali ngoba uma behlala ndawonye nomfowabo bazobulalana, bazondane kakhulu. Kepha uma behlukana bazokhohlwa omunye nomunye. Wayesephuma ke lo mfana omncane esehamba ngalelo langa, walala ehlathini. Izwe lalingakabi nabantu abaningi. Uma elele kuleli hlathi wayesebona ilathi lisuka emhlabeni laze lofika ezulwini. Wamangala ukuthi ilathi linjani leli. Wayesebona abantu abanye behla ngalo, abanye bekhuphuka ngalo baze bayofika ezulwini phezulu kwalo kukhona uNkulunkulu. uNkulunkulu wayesekhuluma naye wathi, "Uyangaphi Jakobe na?" Wathi, "Ngiyabaleka Nkosi, ngibalekela umfowethu. Ngimephuce isibusiso sakhe. Ngiyabaleka Nkosi, ngiyakomalume." Lithi izwi likaNkulunkulu lithi, "Uyabona le ndawo omi kuyo ngeyakho. Le ndawo ngiyakupha yona nabantwana bakho. Uzohamba uzule yonke indawo, kepha isigcino uzobuye wakhe kule ndawo." Waphaphama uJakobe wathi, "Hawu, le ndawo kanti injani? Ngabona iladi nabantu nalo muntu. Lo muntu wakhuluma nami indaba enhle, akaze akhuluma indaba embi. Kanti lo mhlaba engikuwo unjani? Ngisendaweni enjani uma ngilapha ngoba bonke abantu ekhaya lapho ngisuka khona bathi ngiyiphuce umfowethu isibusiso sakhe ngimubi. Lo muntu engimbonayo lapha uthi le ndawo ngeyami nenzalo yami. Akakuboni ngani lobu bubi? Lobu bubi okuthiwa nginabo buphi bushonephi? Ngaphiwa indawo, ngaphiwa inhlanhla, kepha abanye abantu bathi ngimubi. Lo muntu wasezulwini wangipha isibusiso. Kwaba ukuqala kwethemba kuJakobe selokhu aphuca umfowabo isibusiso sakhe.
bonke abantu bambuka kabi bathi ungumfana omubi bathi wenza ngoba uyise engasabona emehlweni wayesephuca umfowabo esiphusiso inhlanhla yakhe yimbi angeke alungelwe lutho noma ngahamba awuqede umhlaba akukho omlungelo uphuma kubo uJakobo ebaleka eyakomalume bakhe ithemba kanalo wayengenalo ithemba lokuthi bokuye kulunge kodwa ngaleli langa kwalunga wahlangana nendoda engayazi ikhwele eladini lasezulwini wakhuluma kuye wamupha umhlaba nenzalo yakhe wayengakazi lokhu uJakobe ukuthi kusho ukuthini kodwa wakholwa yikho ngoba kuvela ezulwini wakholwa ukuthi lento ekhulunywayo izokwenzeka lapha komalume wakhe wafika wagana ngabafazi ababili wahlala khona isikhashana wayesebuyela ezweni lakubo kodwa uyise nonina babengasekho wabuya nezinto eziningi wafike wahlala isikhashana lapha ezweni lakubo wabalekela indlala waya eGibhithe wahlala eGibhithe iminyaka eyi17 kodwa wathi mzukwane efayo abomthwala bayomngcwaba ogwini laseKhanani phesheya kweJordani nangempela mzukwane efayo abantwana bakhe baphuma eGibhithe baya eKhanani bayomngcwaba khona endaweni eyayithengwe uAbraham lapho okwahambela khona uAbraham noSara noIsaka noRebecca umkakhe angazi ukuthi umni wabo Esau waphelelaphi nokuthi abantwana bakhe benze njani noma bayisizwe noma basebona kepha ngiyethemba ukuthi bayisizwe umoya wami uyasola usolela kumaSulumane ngoba lonke izwe elalakhiwe ngabantwana bakaIsrael lathathwa ngamaSulumane bayazama manje abantwana bakaIsrael ukubuya ezweni labo kodwa amaSulumane ayabavimbela athi abangenzi bahlale belwa njalo ningayeki iManazaretha ukuze enhlangakazi ngalokho kuhamba kwenu niza enhlangakazi uNkulunkulu anipho okuhle uNkulunkulu anikhiphe empofini yathula isikhashana inkosi emva kwalawo mazwi angazi ukuthi uma niza lapha enhlangakazi nicabange nithi nizokwenzani nithi nizocelana uNkulunkulu yini eniyifunayo niyavakasha nje kungaba yini leyo uma amadoda angaka ezehlana ezohlala amasonto amabili kungabikho alubeka phambi kaNkulunkulu mhlawumbe akukho enikusweleyo enibona ukuthi uNkulunkulu anganenzela kona kodwa mina ngithi kukhona yaphinda yathola isikhashana ngithi konke okuhamba kabi phakathi kwenu akuhambe kahle sengathi uNkulunkulu angakulungisa amen iphela lapho inkonzo inkosi la amen yabo shuthi umuyiqeda imfundisi iyayivalelisa ngesibusiso umulayelisa amazwi kunye okudala ngingene kule nkonzo ingoba namhlanje ngicade usuke ngafika ngale emhlabeni u1974 kwaba unyaka ukugcina kwami ukuhlala ethangeni lenkosi ilanga kwaba unyaka ukugcina mhlambe enye izinto leze ezenza ukuthi noma ngiyisinga ingane kodwa njalo ngingakhohlwa uNkulunkulu wasephakameni ngoba ingaba ngikho ukuba kabangabikho shembe ngakho ke njalo kuya ukuthi makufika lesikhathi ngithi akekho omunye ubaba owangidalayo akekho nomama ongincelisayo uJehova kuphela owathuma ushembe ukuthi ezemzini wasekuphakameni anti bami baye kumendo bangena eMnazarethini bashiya yonke inkomo zabuyela emva bazohlala emzini kaShembe ngiyacabanga ukuthi uma wami ehamba emhlabeni ukuze ngihlale kanje namhlanje ngikhuluma indaba kaShembe ngingenamahloni and njobesho nje uThabo ukuthi sekunamanye amanxusa azokwethula enye imfundiso manje engeyona ngenxa ukuthi nje ukuthi umfundisi ephikisa yona le ngoba unamahloni okuba yinxusa lobuNazaretha manje uma sithula kuzoqhamuka amanye amanxusa angithi ngenhlanhla awunamahloni ngenhlanhla umntaka Mwandla uShembe ushilo wathi kuzisikhathi sencithakalo lesi sikhathi sencithakalo okwethu kuhlala ekutheni uShembe wathi lesi sikhathi sencithakalo akusona isikhathi senkokhelo isikhathi senkokhelo kufika umkhokheli qalama ephambi kwabantu abakhokhelayo bese kuthunywa umoya kubantu
ozokhipha abantu abangafanele ubashanyela ubajikijele ngaphandle bese bemaphambi komkhokhelo engcwele. Ingakho mokubuya inkosi ilanga abantu bedukile kade kukhona uMamthembu, kwafika uMamthembu uqala uMamthembu babezokhokhela abantu babathatha babajikijela ngaphandle abanye esekhona okhethwe ezulwini wabafundisa ukuphila kwasezulwini. Sisayibambe lapho ke emazweni ukuthi inkosi yathi njengoba ibeka kumwandla ukuthi sekunamanye amanxusa aphikisana nalento sesingakubeka ngokusobala ukuthi kusho ukuthi sekunamavangeli angefani kodwa manje ifana nalento ngithi abase Korinte 11:4 mama ngikhumbula kahle la uPaul khona ethi uma benishumayeza omunye uJesu ayibheke leyo ncwadi ngithi abase Korinte 11:4 ithi uma benishumayeza omunye uJesu lento yokuthi usenansi ke Korinte 11:4 ngokuba uma kufika umuntu eshumayela omunye uJesu esingamshumayelanga noma wamukela omunye umoya eningamukelanga nikubekezelela kakhulu ngokuba ngithi angisilele ngalutho kunabapostoli abaqhamileyo. Uthi uPaul uma kuqhamuka omunye abanye abantu benifundisa omunye wayichaza ukuthi ukhona omunye uJesu abazomshumayela kukhona elinye ivangeli abazolishumayela kodwa bebethi livela kuJesu kodwa uthi ke lelo vangeli lona nililalela kakhulu kunaleli lashunyayelwa uyena qobo lwakhe njengamanje sesikuleso sikhathi ke uthi sekukhona ivangeli bathi abantu ushembu ukuthi uthi uyabuza ukuthi lento isho uyithathaphi akukho la hayi ubovula lapha encwadini kaMnandi ubovula isihlabelela akane reference kodwa manje ufuna ubambe lento ayisho ngenkani sikuleyo nto ke manje uthi sekuzoba nalama Nazaretha ekuthiwa ama Orthodox ekuthiwa kushuthi asabambelele kokuqala lawo ke la ama Orthodox bese kuba khona laba nje abakhuluma nje lento ke ayisho ukuthi isikhathi sencithakala asekukhulunywa noma yini kufanele nje namhlanje lokhu kusasa ilokhu ngalela la ngilokhu uthi wena mawuthi ubuyele emuva lapho ukuthi cha kuthiwa isidala leso ayisidala leso lapho ya wonsa khuluma indaba endala usho leyo nto kuPaul wayigwema lokho ethi hey khona okunye abazonishumayeza khona bathi kwashiwo uJesu nibambelela kukona ke nina ngiyanazi it is like uma uyinxusi kwesisikhathi kuyenzeka ukuthi omunye abe yiagent umshosha phansi yes yabo kuba ngathi uthi hayi uphusha ivangeli lobuNazaretha kodwa musolihlolisisa ivangeli lobuNazaretha uthi no alinazi imfundiso nje badesha umfundiso njengoba usho nawe Thaba alinazo lezi imfundiso ngasekuphakameni bese kugcina ngathi amanazitha ahlukene phakathi kube ngathi khona amanazitha amadala noma amanazitha isidala bese khona amanazitha isimanje manje angithi uyabona isikhathi esikusona siyachazwa nala bengiyifunda ngiyiqeda le mhlambe ngiyobe sengiqeda ngokuba kulabo kuyovela abanyonyobele ezindlini bethumba abesifazane abasindwa izono kusewena Timotheo njalo lo Timotheo 3 uyiqala ku6 le uyibheka 9 ngokuba kulabo kuvela abanyonyobele ezindini bethumba abesifazane abasindwa izono beqhutshwa inkanuko eziyinhlobonhlobo abangafuni ukuthi makushadiswa bethi kuthiwa khona umshado kaNkuluNkulu nomshado wabantu bazothi umuntu onkosikazi oyedwa noqhwasha ushemba akufundisanga lokho encwadini yomshado kubeka kahle kuzoba khona lo hlobo labantu befunda njalo kepha abangeke bakwazi ukufika ekulazini iqiniso bafunda njalo banencwadi abayibhale bona kodwa bafunde ineqiniso manje bashintsha imfundiso ithi ke njengojeni noJambule bemelana noMosi kanjalo laba bamelana neqiniso abantu abonakele ingqondo abahluleka enkolweni bonakela ingqondo behluleka enkolweni kepha abasakuqhubekela phambili ngokuba ubula babo buyakuba sobala kubo bonke njengokuba kwabanjalo nobabo
angithi nayo intshumayelo nje ubusasho umfundisi lencwadi lethu incwadi yomncwabo seyasefoka ngake ngoba uma usuyihlola usisusa kule yokuqala usubheka lezi ezagcina seyisefiwe uyabona ukuthi kuningi okwakhishwa befuna ukwanelisa inkanuko yenyama ubusho mfundisi washintsha ibona laba bofuna ukwanelisa inkanuko yenyama uzivumelane naye intshumayelo ivumelane nemikhuba yakho hayi isikhathi manje 19 minutes to 6 o'clock ngehora lesithupha siyaphuma ake siphuthume lapha ya kubalaleli ngoba kuzoze kushaya isikhathi kanti ngithanda ukuthi ngiqale ngabo ukuze bangasali sona siyagijima ake ngiqale kusikhumbule kuphakameni ke ngibone khona bani la ya sikhumbule kuphakameni page Khayelihle Nkosi ukhona Sibongiseni Phosile ukhona Mduduzi kaChakide ukhona John Mahamutse Mahamutse Masgrave hayi Mahamutse lensizwe uyavuka ubusika nehlobo hayi impela mangase singamboni impela ngafanele simcinge ukuthi Mahamutse udliwe yini hayi ngeke kushuthi akaphilile siyabonga lapho King's Fiso Smooth abantwana ukhona Twisters B ukhona Giant Food Productions Impilo Live sibuye la Nqumbeko Umkhizi ukhona Nkosentsha Sokhela ukhona Ntokozo Ntokuzini Makhubu ukhona Impilo Nhlakaboko eQolomba ukhona usiyama Ncinzi uthi ukuthula studio ngiyabonga inkonzo yanamuhla ngikhumbula inkonzo yayiphethwe uReverend NJ Ntombela ngendaba kaAbel noKhayini waze wathi uReverend NJ sondela mntanami ngikuphathe ngilalele ngikwamashu ngowaka Nongoma konje kwaku 2000 balo ngisazi noma 7 ngiyikhumbula leyo nkonzo ngathi kwaku 2007 Twisters ya uthi nibhlukaniselana uBnazaretha yinye inkosi yamaNazaretha uJehova kuphela munye uShembe umoya othunyelwe phakathi kwethu ubuhleni ukuphakama imizi yenkosi enkulu yamaNazaretha mina ngedwa ngiyakhonza ebuhleni ngiyakhonza ekuphakameni ubuNazaretha kabubona obomuntu kahleni bo ukuthatha uhlangothi iNazaretha noma likhonza kuphi lingimfowethu enkosini sizalwa uShembe emoyeni singabantwana benkosi enkulu yamaNazaretha lona ke uTwister lo uthe ibhala lento le message yakhe isina 30 minutes ngenile ngase ngibuza ngenzansi ngenzela ukuthi ashesha acacise la ukuthi mayethi nibhlukaniselana uMnazaretha ngibhalile ngenzansi yacacisa ukuthi uMnazaretha buhlukaniswe kanjani njengoba sifunda amazwi kaShembe akazange ke sangiphendula ngoba ngifuna acacise mayithi sihlukanisa uMnazaretha bese yacacisa phela ukuthi buhlukaniswe kanjani mina bengithi Thabo mhlambe istatement esambuzo kodwa manje sengizwa indlela ukuthi mhlambe uqondise estudio noma mhlambe uqondise la studio obethi uthwala ngaze obi statement esabalele yes esithi esingabhekile la studio thina sizimhlukaniselana uMnazaretha sengiyakuzwa okunye mhlambe okusalayo ukuthi abantu abazi ukuthi njengoba ngila mina ingaba ngikho la kuba khona indaba ka1910 to 1976 la sikhuluma indaba yobuNazaretha abuhlangene methi nobuhlukaniselani la kulendle ngikuyona ayikhuluma indaba ukuhlukana uMondla sengiyamuzwa ngendlela ayichaza ngayo ubeka like statement statement jikelele eMnazaretha jikelele akakhulumi nathi la yes statement esiwumbuzo wasiza ke Mondla wayicacise menganelile futhi afone siyomtshela la sithi 1910 to 1976 uMondla useyicacisile ibingididi impela sikubani manje siyamacina uthi ukuthula estudio ngiyabonga inkonzo yanamuhla ngikhumbula inkonzo hayi ngifundile le
Father Stephen Simnandi Dludla kwamaphumulo uthi amen. Inkosi entsha sokhela mkhulu umsebenzi uNkulunkulu wasekuphakameni awenza ngani sengathi ningephele amandla. Amen. Ke ngibone la ku WhatsApp ngisavula nje nepage lenanda ngibe ngiqala kodwa ku WhatsApp. Brian Wandahlophe uthi Brian Wandahlophe ngibingelele emsakazweni yaze yajula incwadi inikeza imiyalelo kodwa namhlanje lawo mazwi anyathelekile kodwa siyabonga ukuthi lento iyolunga ngoba somile silambela ukulunga nenkokhelo yasezulwini ngqo. Uwandahlophe ke loyo ubani ke lo khulumani lamazwi emakhosini enkosi uhlanga olungcwele khulumani lamazwi emakhosini ohlanga enkosi uhlanga olungcwele ushembe nasemazweni wonke ngoba umnikazi wezwekazi usekhona yebo mema angizwa la cha uthi lamazwi akhulu udasakhuluma emakhosini ngicabanga ukuthi udlala uthi khulumani lamazwi emakhosini omhlaba mhlawumbe ispelling yes amakhosini omhlaba na iqala phezulu lento uyihlukanise ya ngiqale ngenzansi mina part 2 ngiqale ngo part 2 mina ngiqale kahle part 1 mina ngangiyi ngiyacabanga ukuthi ingilosi Mwadlu ngayifunda noma umfundisi ngithi ngisabathe hayi ngiyalahleka la mina ingilozi yenkosi uShembe esamnika incwadi yobungcwele samnika intaba ukukhuphukela kuyo bheka samthuma ukubiza izimvu nezimbuzi izoni zathi bheka khona usentabeni ontshontsha izimvu nezimbuzi lezo zimvu abantwana bakwantu esibambathise umNazaretha futhi lezi mbuzi yilabantwana abavunule manje icala liphi lokuntshontsha abantu na akekho olandela emva kwakhe ambule lokho okuyingcwele okuyingcwele yakhe okuyincwadi yakhe sabani khulumani lamazwi emakhosini enkosi uhlanga olungcwele ushembe nasemazweni wonke ngoba umnikazi wezwekazi usekhona yebo mema angizwa namanje is like upoetic angazi no uthi uyena wathi umushembe uthi wayingilozi yenkosi ushembe uthi bamnika incwadi yobungcwele inkinga kasimazi ukuthi ubani ile nto ngithi mina angizwa le angizwa no iphambene nendaba esikhulumayo hayi angizwa ake semoyeni uthize mhlawumbe sabuka kanjani ukuthi usemoyeni uthize ake seku uqinisile ukhona umuntu obasemoyeni uthize ukhona umuntu ongathi kukhuluma yena kanti uthunywe umoya njengoba nje ngikhuluma ngemoya nje ukuthi namhlanje sekunabantu abanemoya abasazela uShembe ngekade ngiqala amanye ama-agent azonxusa on behalf of umbuso thize ilento kade ngisho nje kade siqale ukuthi manje angithi ke lawo ma-agent uwabona nganto yinye uwabona ngoba mawusuhlola ukuhamba kwawo akukona lokho abakukhulumayo yabo nje umuntu maseyibeka manje ethi thini sathi umushembe hayi ungena umoya othize lo ngisho ukuthi manje yiyo ke le moya sisihlaziyela uNazaretha manje izuzofika umoya ibuketula umshosha phansi izuzofika umoya athi hayi uShembe ithini esamthuma izobulwisa umshosha phansi uNazaretha nangupule ngitsothetsi la uthi ngiyabingelela nonke e-studio siyabonga ulwazi enisipha lona uNkulunkulu asigcinele nina niqhubeke njalo tsothetsi hayi omunye nawe esithi masingamboni sithuke ukuthi kwenze njani nekhehla la ekhehla elikhulu eNewland Hlongwane ubabhlongwane eNewland East
Thulani Mkhungo imini yesabatha mayibenhle kwabangcele siyabonga mfundisi ngenkulumo emnandi amen ngiphuthume la ukuthula endlini uhlelo liyasifaka enkolweni kaShembe phelele hayi le ehlungiwe uShembe anifihle njalo ngiyafunda ngalolu hlelo Bhekizenzo Mngoma kwamasho awu siyabonga Bhekizenzo ke ngiye lapha kwinanda FM page ke manje Nanda FM page nazo-ke network yami nje bisaphendula ama-page ibuyithathe kancane siyafana Zulu eshowe uthi amen ngiphinde ngibone Bheki Ntshangase amen bangcwele ngilalele Sifiso Mathe uthi amen Mzamo sikwacapuleni hayi wala ekhaya ke lo Mzamo imini yesabatha mayibenhle kwabangcwele uhlelo ngilalele ngila emsebenzini ezinga estate kodwa ekhaya kusendwade maphephetsheni kwesenkosi ugwala mphephethe Pastor Bindlovu number plate osuke Exodus 35 khumbula usuku lwesabatha ungcwelise don't do anything ngalo utheni amen nina emsebenzini manje awu Pastor P danki baba siyabonga Pastor P lapho ngibone abanye la abakhona ay network yangibamba nayo Ndlovana lokushini Planet Bisazi Sifiso Mathe uhulumeni eBhamshela enkivane Bheki Ntshangase Mdubhura Mthembu Thandeka Shezi Xolani Michael Ndlovu John Mahamutsa Mr Jazzy D Masethi bonke esinabo la somnyakazo sibisi ya sinabo hayi akekho sele manje akekho sele nansi ngena manje nansi ngena manje message ngiyibone usayibheka imfundisi mhlambe nje bokuyisikhumbuzo senkosi la mhlambe ngelanga kumele singene nasezibongweni zayo sihlaziye yabo mfundisi siyibuke nje ngoba ziwumlando ziyintshumayelo futhi ziyinkonzo ake ngene la ukuthula endlini uhlelo luyasifaka enkolweni kaShembe ephelele hayi le ehlungwayo uShembe anifihle njalo hayi ngiyibona le umvangeli Ndimande uthi amen bafundisi benkosi asibonga ukuzwa amazwi amahle esiwaphiwayo umvangeli Ndimande siyabonga mvangeli wenkosi siyabonga mvangeli wenkosi hayi ke esingangena manje singangena nje ay nayi Mbongi Sondela ake sivalelise ake sibonge kakhulu ngilongikhumbuza abantu ukuthi ngiyohlala la mokusathiwa nje 1910 to 1976 mokusakhulunywa leyo ndaba ngicela uNkulunkulu angiphela umazwi amaningi awo esawalalela sihlele emzini wasekuphakameni anginike ngikhulume ngaleyo mfundiso kuphela ngiyabonga ke kubona bonke abebelalele makukhona abakhubazekile emoyeni ngicela ukuthi bangithethelele khona isikhathi la uyokhulume kakhulu mangikhuluma ngenkosi ilanga kuyakufika inyembezi ngiyengafuna ukulalela into yomunye umuntu ngoba ngiyibonile yenza konke ngiyilalele yona kuphela ingakho ngithi kangiqolise mhlambe ngikhulume ngeqa wathi omunye mzala uyahlupha ngoba uyaqhenya uma ukhuluma ngelanga into edala ngiqhenye ngaba ngikho emhlabeni kusengekona ukuqhenya kusekuusize engicathi kwakufanele ngingene kulona ngiyabonga kakhulu ngiyabonga uNkulunkulu wasekuphakameni ngisafisa ukuthi anginike eminye iminyaka kuningi okufanele umuntu akukhulume sazokukhuluma uShembe mevuma amen mfoka Mwandla ngiyalibonga ithuba
Sibonge uNkulunkulu esigcinile asipha usuku namhlanje leSabatha. Ngifise lonke amaNazaretha alalele maNazaretha jikelele nabalaleli bonke nje beNanda FM nesizwe nje sakithi nje ubuthabuke wathinta nje ukuthi sibhekene nenselelo enkulu yesizwe sakithi. uNkulunkulu asikhumbule isizwe sakithi, akhumbule amaNazaretha wonke, asikhumbule sonke, asibusise sonke kukude kuphakameni. Amen. Sangikhohle ukuthi sino live la. Khohle nawe kumemezela ukuthi ungene late. Sengibona manje angazi noma ngizompintsha yini la ku live. Ngiyabona kunama comment lapha ku live. Kusele 4 minutes wonke. Asasele Thixo. Kusele 4 minutes wonke imbongo ayitshela ukuthi akuyilungisa ibhesi. Ayibophi ibhesi. Kunama comment lapha ku live. Sengikhumbula manje ake ngaphuthume kuzoba iphutha uma singayilokhozi. Sihle zondi lapho uthi phezukwabo. Bomba Mkhwanazi uthi njengoba manje kungu 2023 kunezinto ezivelayo ezazingekho ngo1976 kuya emumva. Ubanike manje obeka umthetho emanazaretheni njengamanje. Umbuzo loyo odinga impendulo. Umbuzo obalekile loyo. Ocasulwa imithetho ka76. Hayi usephendulile kumfundisi. Usandile Cabasha uthi isabathe lihle eManazaretha. Siyabonga Xolani Sangweni uthi siyabuka la ku Facebook TV ni bahle bo. Siyabonga Sangweni. Danke. Hayike sesingavalelisa ke manje. Hayi nembongo isivele yayibamba yayinkonkoshela yona singazange siyibambe. Ibophi ibhesi. Ivele yayibopha. Bese nginovalo ngithi mina nakho ke kuyonakala manje. Uthabo kaSambuthi inkosi mayivumile ngeSabatha ezayo siyobe sikhona futhi sithi sikhumbule kuphakameni. Kusasa 6 to 9 ntambama. Sikhona lapha sithi asilungiseni nayi message ingena manje ke manje siyamkhize mhlawumbe bebanjwe load shedding. Hayi nokuvuka nje khona ukuvuka manje othi ngiyiphuthuma. Siyamkhize siyafisa lolu hlelo lube hayi ngake sasisho igama lomsakazo osusho kuze luhambe South Africa yonke. Uhlelo ngiyafisa ukuthi uhlelo lukhulume ngobaba mkhulu ukuthi wayengubane ake nikhumbuze amaNazaretha ukuthi sithini isisekelo sobuNazaretha. Bona umuntu ngamunye mele yena azazi ukuthi uyinazaretha abambelele kumfundisi kwizimfundiso zaMose njengoba asho uShembe kumthandazo weSabatha asigcine imithetho kuze yamukelwe imithandazo yethu. Ukuthula it's about individual ukukhula it's about individual. Shembe wasifundisa isisekelo sokugcina imithetho kaMose thina abantu ngamunye asenze kanjalo. Ukhabazela acabanga ukuthi uqedile. Uqedile ngoba uvele washo wathi hayi ucela ukuthi siye la siyibambe la ama basics. Siyibambe sigcizelela ama basics nakubaba mkhulu. Uthabo kaSambuthi number yami 0760543833. Inkosi mayivumile njengoba ngishilo ngathi kusasa bahambe kahle abaye emasabatheni abaye emsebenzini. Abanye baye emsebenzini namhlanje siyazi kuyisabathi. uNkulunkulu wasekuphameni hambe nakukhumbule nabagulayo. Inkosi izibakhumbule nabo baphile. Abashonelwe abafihla ihlobo zabo nabo uNkulunkulu wasekuphakameni azabakhumbule. Kukhumbule nemphefumulo yazi ihlobo zabo. Inkosi yomusa inibusise. Amen. Nanda 88.4 FM. When we return, more of the music you love.